Sungenileke ebudlelwaneni ngikhuluma nani kakhulu nabantu besifazane waba nebhadi wagana endaweni abaphila impilo yangakhona yegodi okutholakala ukuthi leso sigodi leso uma ngabe ukuthi mhlawumbe ukhulele usekunomntwana phakathi bazogibha ihlawu ney'nkomo ey'mbili bese bayakuthatha uzohlala nabo thothi umthetho nje wangakhona leso sigodi kulungile usuyaphila ngaphansi kwalowo mthetho-ke leyo yakuleyo ndawo. Othola ukuthi njakazi sibebikho isicawu leyo ndawo isikhathi esiningi nje abantu abakhona bayihlalela nje. Usuvumelani-ke makushona umyeni wakho bekuzilisa? Usuvumelani ngoba phela wena awukakabi lutho kulowo muzi. Makukhishwa iy'nkomo ey'mbili zasekhaya mhlawumbe inkomo yesibhamba nenkomo kabani kababa okungemvumo kuphela. Kusho ukuthi lapha akuyenziwa lutho lokwangampela. Usuvumelani-ke noma ngisho kuthiwa zini iy'nkomo stili akukunikeza igunya lokuthi wena usungaze kube ukuthi usuba umakoti walapho forever, cha. Useyingodosi nakhona futhi oyibonayo ukuthi kusekuningi ungakalungisi. Usuvumelana ukuziliswa makushona umyeni wakho ngoba phela wena usuyibangela isicwacwa semnyama semihla yakho. Ingakho phela odadewethu baye bethi emakhaya kanwane ngoba kusasa mase nishonile niyoba nenkinga senifuna ukuzilela nozilela obani niphinde nihlinzele oma bethu ngoba indoda yakhe imishona kufanele izele oma wayo ngoba ayinaso isicawu ayinankosikazi. Usuvumelana ukuzila? Uvumelani-ke manje bedlala ngayo ngoba phela bayakubopha kulowo muzi ngoba nje ukotiza uheza into engekho le nto iheza ayikho ayiphelele uzala iy'ngane ey'ningi ebangazidalwa ngoba vele wakhishela iy'nkomo ey'mbili wayoqhomoloza kuleyo ndawo. Angithi niphile isikorikori kuthiwa isingapha ngakithi ngoba umuntu ukuze ebe nonkosikazi uba nesicawu, ukuze ube nendoda uba nesicawu. Usinde ngesinqindi sakho nidlala lapha nomkhwenyana kube nesikhathi senu lapha nidlala khona akuye umkhwenyana edlala nomkakhe. Uganile-ke lapho uganiwe naye. Indaba uthi kwakhishwa iy'nkomo eziwu-2 ngase ngihlala khona Nkosembono kuthiwa ngizile, awuzili. Uma kushona indoda abuyela kini, ungwakini. Ningavumi abantu bedlale ngani lezi ndawo lezi kuphila khona isikorikori ngoba kuphila isikorikori lezi ndawo. Uvumelana ukuziliswa abantu ube intombi yakini ngoba useyingane yakini. Uzila ubani oba kuzila inkosikazi. Ingakho ngisho nikhule endaweni ngingasho kuthiwa uyozilwa ingodosi noma uyozilwa intombi, cha. Kuthiwa ganwa ukuze ngisho usushonile uyokwazi ukuzilela umfazi wakho. Ganwa ngisho amakhehle endaweni. Ganwani bafana. Kumnandi ugana mase nishonile kuba yinkinga senizele oma beni ukuze niyokwazi uzela abafazi benu abasho ukuthi niyozilwa ingodosi noma niyozilwa intombi. Uvumelani-ke wena umlambuzo wami namhlanje lapho uvumelani leyo ndawo okuphila khona isikorikori ngoba kuphila isikorikori leyo ndawo okungaganwa nakhona indawo eyimbi leyo ezoba nezalukazi eziyimbi engaganile namaxhega akhona angaganile. Nivumelani-ke nini ukuzila lapho? Nivumelani? Ngoba ngisho usushonile wena makwenzeka ushona lapho ubuyela kini ongcwatshwa kini bavumelana umndeni ukuthi ungcwatshwe lapho. Uvumelana umndeni ukuthi ungcwatshwe lapho. Musani kuhluphekisa iy'ngane ziyahlupheka zihluphekiswa abazali ngoba manje nisothandweni nisaphila ungathi azizukufika iy'nsuku zokugcina. Kuhlupheka iy'ngane ingona phakathi kudela bathiwa uma wakhishela iy'nkomo ey'mbili wahlala laphana wenza into ukuthi wangcwatshelwa khona noma mhlawumbe washona ubaba waziliswa manje sinenkinga siyabangeka. Iy'ngane ey'banga zidalwa ngawe alikho nje ilobolo ley'nkomo ey'mbili. Awukakenzi lutho nje lapho. Usazamile ngwakuveza okuncane uzamile. Musana ukuzilisa iy'ngane lizilela abantu abangaganiwe. Awunayo unkosikazi mungenaso isicawu. Anguphinde. Mungenaso isicawu awunayo unkosikazi unengodosi uma ngabe uthi usulolibolile. Ngikuphinde kokugcina futhi. Uma ungenaso isicawu awunayo akukhula kuthiwa khona esintwini uzilelwa ingodosi, cha. Futhi ayikho esintwini ethi uyingapha ngoba into eningi elimaza kakhulu lento yesiZulu lento ithi ngapha angazi amakhosi akithi ngawathola kanjani ke kuzanye ukuthi kube nendlela eyi-1 yokwenza ifakwe njengo-education iyafakwa kubalwa nenkolo iyakwazi ukungena kubantu yaphasa umhlaba wonke nawo leyo ukuthi kwenziwe ngendlela eyodwa ingakhona ukwenzeka uma ngasibusa kakhulu emakhosini. Hayi lento kuthiwa kuthathwa iy'nkomo ey'mbili ingane bese izohlala nayo izigugele ekhaya ingane iqamba usekushona umuntu kuthiwa ayimzilela izile ubani ngoba lo ngane yakubo kwayo. Hayi ngeke ngiyabonga ethuba.